Bhuti. Qwabe. Buyile lo mfana wami Mhlongo. Lo wayebalekile phambilini. Ngoba ebuyile ke kumele kuchitheke igazi ngempela. Man, umfana wakaMhlongo ubuyile thini mina? Impela ubuyile. Nesiqiniseko salokho kushoyo. Nesiqiniseko. Ngoba ebuyile ke mina bese ngenze sure ukuthi ngitshela omunye wabafowethu ukuthi abaqoqe bonke abafowethu bephelele. Wabaqoqa wasenza isiqiniseko salokho. Njengamanje ngisamthumela ukuthi cela ungikhulumela nenyanga ukuthi kusasa ekuseni sicela ukubonana naye. Umqondo omuhle loyo ukuthi kuhlanganise inyawo nabafowethu bahlanganise ngempela. Ngoba phela sikwazi ukuthi lo mfana loyo ephinde ebuye ekuqaleni wenza umonakalo omkhulu kakhulu. Angikwazi kuyekelela le nto le ivele yenzeke nje kanjalo. Amaqobe angikhelani madoda. Mfana Hey. sephinde wabuya. Njengamanje kuzochitheka igazi. Uma kumele sife sofa. Ukuhlanganisa abafowethu. Ukuhlanganisa, ukubahlanganisa. Wena futhi umdala wakho ungatatazeli kakhulu. Thina sodila nayo lento. Singanabafowethu. Ubahlanganise qwabe. Ubahlanganise. Ngakho-ke kusasa nawe noma usungabacobelela ngokucobelela kwakho kodwa kusasa kumele sihlangane sonke ekuseni. Kumele soyiqinisa nathi khona sikwazi ukuphela nalaba bafana. Ake bafana sisukile. Thina nuze kodwa umoya ukuthi umnandi kanjani nje sike sikhohlwe izimpi neyokuchitha kwegazi esishaya umoya nje upholile esihlalela sidlele umswenko. Mana-ke webhuti, mana-ke, mana-ke chaze. Cha, ukuchitha igazi ngeke sikuyeke nje. Into esadalelwa yona la sazalelwa yona ukuthi kumele sichithe, akumele sichithe le igazi. Salochitha nje futhi. Wenkeshemba, uthini ngempela uyayibhongcola nkeshemba ngoba phela sekuyothiwani la emphakathini wangakithi sekuthiwa thina uqwabe sesiyeke ukushaya le nto lena. Hayi lutho ebhuti, uyabona le nto ibulele izimfo kababa ngifuna imoshile kakhulu. Yes. Mana-ke webhuti, uthi ubhuti uthini? Ngithi phela ngiyinkunzi umamba, inkunzi ebabalabala abafana bethi hayi yini phela inkunzi koqwabe ngale nto bafana. We, lutho-ke umbekapho endlini. Cha, nani niyazi-ke nje koqwaba ukuthi yimi inkunzi yangampela-ke. Yimi enginimele ngale nto bafowethu, ngcono siyeleke izansi sihambe siyobona. Yabona makhona umfana othi udlula ngesibhamu vele kuvuka ugogo wakudala washona kudala izikhathi zoshaka lithi weqwabe wayibhongcula mfana wami ungayivumi leyo nto wena inkunzi ngabeka wena uyezwa yimi inkunzi. Hayi, akulungile bafo, ngcono sehlele ngezansi. Asehlele ngezansi uma uthi uyinsizwa uyinsizwa kobani wena afika le. Ake bafana sisukile yenda ngeke nime. Bonke abaphansi manje sebevu. Hey kahle sobonana. Okay. Sobona ukuthi senze njani. Kodwa sobonana. Bemeli, ngabe lento engiyibonayo iqiniso? Yini wena ubuza kanjani? Ngikhuluma nawe nje Meli. Anthi uyabona nawe, anthi uyibonile. Oh, uyayiqasha lento eshoyo. Hayi Meli, ngikhuluma nawe nje. Hamba manje ngikhuluma nawe. Sokukhuluma ngefoni. Meli, ngikhuluma nawe nje. Sokufonela. Meli, ngikhuluma nawe nje. Shesha. Bafana isisukile yenda ngeke.